Njengoba iNingizimu Afrika ilungiselela ukhetho lohulumeni bezindawo, i-IEC ithi seziqalile izinhlelo zokulungiselela lolu khetho oluzobanjwa phakathi kukaLwezi wonyaka ozayo noMasingana ka-2027. I-IEC ithi izoqinisekisa ukhetho olukhululekile nolungenzeleli. The elections must be held between 2nd November 2026 and 30 January 2027. The authority to set a date and call an election is within the statutory remit of the Minister of Culture. Ikhomishana yokhetho izwakalise ukukhathazeka ngokungabi nentshisekelo ukuvota kwabantu abasha. Ithi izoqala izigcawu ezahlukene zokugqugquzela intsha ukuba iphume yovota. Young persons in the age cohort 18 to 34 thus constitute a third of the total population of the Republic. Concerning, however, is that the rate of registration by this demographic has not kept pace with their growth. uMamabolo uthi ikhomishana yokhetho izoqhubeka nohlelo lokuvota ngamaphepha olujwayelekile, kanti umphakathi uzonikwa isikhathi esiyizinyanga eziyisithupha ukuba uveze uvo lwawo mayelana nesiphakamiso sokuthi abavoti bevote ngobuchwepheshe besimanje uma sekuyisikhathi sokhetho kuleli.